ngobobo umfana wePiki ngaphambi kokuba sizofaka izindaba ezikhona nezindaba osuyiphushile njengamanje. Ukhulaphi? Uzalwa? Ngizalwe eNquthu lapho engizalwa khona, ngikhulele khona futhi. Igama lami nguBonkosi, phathi Sizwe Mhlongo, dabuka eNquthu, esigodini sakwaZondi, indawo ngiyakhele eKwanyile. Bayazi abantu. Bobo, ukufika kwakhe emculweni ufika kanjani? Imiphi leminyaka le ungena emculweni noma kuthiwa mhlambe ufike ungezile ukuzocula, wafika mhlambe umlandeli, baningi abantu abafika emculweni bengabalandeli, abanye babagcina sebecula. Ufika kanjani? Mina mfowethu emculweni ngifike ngo-2003. Mangifika emculweni ngo-2003 ngangigide emantombazaneni kwakuthiwa ingane kaMgoza. Ukusuka kwami ekhaya kwingane kaMgoza ngisuka noGcwensa uMtshengiseni wayezogida ekhaya lapha kwaMgoza lapho engangikhulela khona. Ngakhuphuka naye uze eGoli, wayesakhiphele i-album okuthiwa Inkosi Shembe. Ngangande kakhulu-ke ngabo oMtshengiseni ngoba njengoba ngizela ngizokhuluma udaba oluqondene nami, angizile mhlawumbe ukuzopromotha ngo. Ngifuna ukuqinisekisa la kumuntu obuwelayo njengamanje ukuthi uma enawo umbuzo sizosifaka isikhathi la mhlambe sizobuza imibuzo yabo. Engicela kuwena Bobo ukuthi lezi zinto abayibhalayo ngale ungayinaki, ungayifaki futhi enhlizweni okwamanje ngoba zizogcina ezinye zazo ziphazamisa inkulumo yethu esinayo. So kwakho nje ukudlula nje siyibuke kodwa wendlule kuzona ngoba ezinye zazo ziyadilika nje ngisho ungayimemanga. Ngizwa kahle mfowethu. I-album yakho yokuqala iphuma ngamuphi unyaka? Angizwa mfowethu. I-album yakho yokuqala mnewethu iphume ngamuphi unyaka ngesiko sami? Ngikhiphe ngo-2011. Ngo-2011 ngakhipha i-album eyayithi Ziki. Noma ngingavelanga kahle emphakathini ngoba lapho engangiqala khona ukuvukana nami njengoba esangibiza ngalo namhlanje kodwa lapho engangiqala khona ukuvukana ngo-2011. Kanti le ngoma yakho ethi Inxiba lendoda alihlekwa yamuphi unyaka? Ngo-2016. Album yami yesi-4. I-album yesi-4 leyo. Yeah. Webobo, asingene odabeni olubhalileyo ku-Facebook la uchaza khona ukuthi into zakho ngendlela ezenzeka ngakhona zikhomba ukuthi kukhona umuntu okubambayo nomuntu olwa nawe ngokomculo. Uqale nini kuyinakisisa leyo nto leyo? Qale kuyinaka 2019. Nganyuka nayo njalo njengoba ngiqaphile nje kuzoba imanje kodwa ngiqala ukuyiqapha 2019. Ngifuna ukubheka ukuthi bukhona ubudlelwane oke waba nabo noKhuzani. Ngizombiza igama ngoba nawe umgagulile ukuthi uyena oSoftware kuvelela. Bukhona ubudlelwane oke waba nabo ngaphambilini mhlambe obuhle bokuthi mhlambe ningabangani noma ezinye zezinto ezayiphoqa ukuthi ngigcine nisebenza njengoba usumso? Cha, asiba abangani, ukwazana nje okukhona emculweni. Ukwazana nje lokuthi njengoba ngiyamazi naye uyacula nami ngiyayiculela. Mfowethu angihlala odabeni. Ungaboni kahle kwami naye umfokakhuba. Mina nganaka ngoba ngumuntu oqapha kakhulu, ngumuntu onakayo. Lo muntu waMpungosi lo ungiqashile ngo-2019. Kuyigcwalisa umabhida yokuqala. Yeah. Maye ngiqasha lapho, uyabona. Maye ngiqasha lapho uKhuzani bangiqasha kwaze kwafika usuku lomcimbi benganginikanga i-deposit yokuthi ngize emcimbini wabo. Makusuka lapho benganginikile i-deposit ngase ngikhanda ividiyo mina. Ngathi ngeke ngize ngiphumelele emcimbini igcwalisa ngenxa yokuthi anginikiwe i-deposit. Nami-ke ngihamba nezingane, ngihamba nabantu abaningi mhlambe kufuna phambili ngifuna indawo, funa phambili ngifune ukudla kwezinsizwa engisuke ngihamba nazo. Izathu ezazingenza lezo ukuthi ngikhiphe igama lokuthi
angisayi emcimbini ngoba ngangafakelwe deposit yabo. Ingxabano yethu ke yasuka lapho mfowethu, abalandeli bomculo, abalandeli bamthandeni bathatha le video engangiyenzile bayilokuza bayitrendisa babhala ukuthi uKhuzani ehlakaniphe kangaka ogoba kabakhokhele bamthuka nje basho yonke le nto ababeyisho uyabona. Kusenjalo isabalele nje ividiyo igcwele yonke indawo yokuthi angiya ngikhokheliwe. Nami sengitshelile vele ukuthi angiyilapho uyabo ngendlela yokuthi angikhokheliwe. Ngifona kumgqibelo kuyilanga nawo umcimbi sengishilo ividiyo leyo ngayenza ukuthi angiyilapho angikhokheliwe. Kwabe sekufona uThuthana uMfokaNdlovu wafona uThuthana wathi mfowethu siyacela uze emcimbini sizokhipha emalini zethu uze emcimbini. Ngamtshela ngathi mfowethu angifuni ukuza ngingakufake inkingeni yabo, angifuni ukuza uzungithwale. Wathi mfowethu hayi ngiyacela woza. Ngathi ngoba sekusemini sengo-12 uyabo ngizodlala nini mina lapho. Wathi uThuthana ngiyafika udlale noma ngasiphi isikhathi. Engaba neshow ukuthi uThuthana wayengeke yisukele nje ekhulumela mhlawumbe wayekhuluma nabo abanikazi bomcimbi uyabo. Inzondo yabo ke oKhuzani yabala ekutheni mina ngaba umuntu wayidestroya umcimbi wabo mangithi mina angizokuphumelela kulowo mcimbi lawo lo wabo ababewukhandile. Ngekho lapho mina ngangitshela abalandeli bami ababili, angithi anginabalandeli, ngangitshela abalandeli bami ababili noma ngangitshela umndeni wami ngoba anginabalandeli yabo. Ngangitshela lawo balandeli bami ababili ukuthi cha eThekwini ngeke besangibona ngoba babezosuka laba balandeli bami ababili behambe beyongibukela yabo. Mabefika le bengasangitholi babezophoxeka ukuthi hawa akasasho ngani uBobo yabo. Njengoba ngingumuntu ongenabalandeli inhloso yokuthi ngikhandele yavile ngangakhandeli ukudestroy umcimbi kaKhuzani njengoba yena uKhuzani akuthatha ngaleyo ndlela leyo ukuthi mina ngidestroya umcimbi wakhe yabo, ngizama ukuphazamisa umcimbi. Yaba kanjalo kahle kahle ingxabano yethu naye. Emveni kwalokho wakufihla ukuthi xatshenwe, wakufihla ukuthi xatshenwe, waba umuntu nje okhomba ukuthi uright yabo. Azikho ke indaba ezihlala phansi. Ngabona kokhiye bevaleka yonke indawo lapha sondele khona kuyavaleka yonke indawo kuyavaleka. Ngagcina ngiyibona lempu ukuthi yiphi impela le kuyaliwa. Ngithi ngiyaposta emagroupini nami afana nezinqwele ngipostela ukuthi mhlambe nami ngiveza ukuthi ngizokhipha namhlanje ngikhishwe yabona, ngikhishelwe ngaphandle ama-comment amavalwe ukuthi abantu bengangiboni. Ngabona ukuthi lento lena ngalo ngiyibekezelela ukuthi lento le uyabona, lento le inomuntu phambili uyabona. Ngalo ngiyibuka lento inomuntu phambili. Manje ngiyabheka induna kaKhuzani zonke zenza le nto leyo. Induna abantu abasebenzi bakhe uKhuzani abenza lento yokungikhipha uyabona, nabavala ama-comment ami ukuthi mhlawumbe engabonakali kwabanye abantu. Bayakhohlwa ukuthi mabevala ama-comment ami bona bengangifuni noma besetshenziswa. Kodwa nginabantu ababili abalapha engqoleni abangena ngenxa yokuthanda mina ngoba ngesikhathi bekhanda leza ngqwele zabo babeyikhandela ukuthi wonke umuntu oyiciko uyabo. Ukhuba nje since kwenzeka lokho ngabe sengivaleleka yabo kuthile ukuze kube manje ngivaleleke emcimbini. Ngisho ngishaya ingoma abantu bayijabulela bayithanda nami ngisebalazweni ngaleso sikhathi njengabanye abantu ngizwakala nathi nje ingoma ngishayile manje ethi ngiyeke ngikhole wonke umuntu uyithakasele nabantu bayithakasela. Angangabizwa emcimbini kamngani wakhe umChineke yabo, angangabizwa emcimbini kamngani wakhe umChineke ngoba uyena uKhuzani olawula lapho yabona, uyena olawula lapho ukuthi umChineke akhethe bani, umChineke akenzeni yabo. Bahlangene nomChineke babangani kodwa mina engikucelayo ukuthi lento akayenzayo lo mfo waMpunga akayiyeke nje uKhuzani lento akayenzayo. Ngiyababona nje abalandeli bakhe bona ngoba bajabule bavikela inkosi yabo bashiya inhlamba ayinamatheli inhlamba akunandaba nje futhi na. Into engenza ukuthi ngisukume phansi ngikhulume lento ukuthi vela angisenandaba nalutho yabo, angisenandaba nalutho, angisancenge lutho. Sengumuntu vele oyinikele ekutheni akekho umuntu ozoma phambi kwami
ebulala ithalente lami leli ngalipho uNkulunkulu ufuna nami ngidle abantu abami oqhubekayo enza lento emaphambi kwami uzobona nami ngiyindoda uyabona uzobona nami ngiyindoda ngizamela izingane zami mangiyokhokha imali estudio ngizongayikhokhela ukuthi ufuna ngizoqashazwa okhuzani mina uyabona ngisho ngikhokhela ukuthi nami ufuna ngakho umuzwa kithi ngivusa ikhala kithi angimphazamisi ezintweni zakhe akasuke kwezami izinto ngiyacela izwe lizwa ngicela asuke ekungivaleleni akasuke ngempela endleleni yami sengikhathele yabo njengoba ngikhuluma sengikhathele yabo wemhlongo usakhuluma leyo ngifuna ukubheka ukuthi ngo-2019 ngesikhathi ukhuzana eqasha ungasakhona ukubuyela emcimbini usufonelwa uThuthani uThuthani hayi sizoyenza imizamo yokuthi ugcine ufikile emcimbini uyabuyela nona kubona ukhuzana ngaphambi kokuthi ukhiphe le video owayikhipha ubatshela hayi ukwenza kwenu kanje nakanje angeke ngisakwazi ukuthi ngize emcimbini okanye uThuthani usengithintile la uthi angize emcimbini uyabuyela nikubona ngaphambi kokuba ukhiphe ivideo noma wavele wakhipha ivideo nje ivideo mfowethu ngayikhipha kuqala ivideo uThuthani ungifonela ngoba sebebona ivideo vele itrenda igcwele yonke indawo bangifonela ngoba sebelokhu sebebona ivideo kuyideposit nje ababengithembise yona babengayikhiphile beyithulele nje yabo beyithulele bengaqaqisi ukuthi indoda hayi asikunike ideposit ngoba kunje beyithulele okukhomba ukuthi le gama lami ababelifakile lapha ngangingadicile lapha mhlawumbe kuthiwe bethi abantu awuqashiwe nje akangeza ngoba ngangingasaqondi vele ngangeke ngisaya ngoba kwakusemini yabo sekushaya ngisho 12 bengayikhuluma indaba yemali ukuthi bayifaka mase sengifaka ivideo le ngichazela abantu sekuyiyona manje ehlanga esusa umsindo bayazi lento bona bayinyathelile balwa nami njengoba benabalandeli bekhuluma yonke into le abalandeli abangayazi uye lo isitha ngifuna ukubheka ukuthi uma kuyikuthi kukhona impi ekhona ngaphambi kokuba wenze nepost oyibhalileyo uke wazama mhlawumbe ukuthi uthola abantu abangakuhlalisa phansi noma uxoxisane nabo ukuthi wempungosi yini ungivalelelana la ngoba indlela osho ngayo nangendlela osobhale ngayo ukukhombisa ukuthi unento ephathekayo ukuthi umpungosi uyakuvalela la avala khona uke wazama sinokubona kwezinye ikhathi ukuthi kuthiwa hayi silanda usibanibani waye wahlanganisa abantu kube khona leyo nhlini leyo esuke yenziwa uke wayizama noma ubona ukuthi into engeke ikusebenzele leyo ongcono awuvela ugonyuluka uyabona mfowethu kwengisondelene nabo ngababikela njengoba ungibona sengikhuluma la engisondelene nabo ngababikela kwasho ukuthi ngesinye isikhathi ngathi ngiyamthinta ukhuzani ngimthinta nje ngingambikelela lutho ngimthinta nje ngocingo ifoni yami akayibambi akaze ayibambe nje ifoni yami yabo ngimthintela khona ukuthi ngithi ngifuna angazi uma etshela mhlawumbe engayibambi ngizocela imicimbi yakhe le ahlale yenza ngangifonela ukuzokhuluma lona udaba loluthi wemfowethu khona la ngingaboni kahle khona amamisikolo amakhona laphana emafonini akangayibamba ngaze ngawacela komunye wenduna yakhe noma ngeke ngimgagulela ngambikela lo induna yakhe ukuthi cha osebenzisana nabo la igoli ukuthi kunje mfowethu ngavaleleka uyabona ngesimo esukuthi ngifuna le ndoda wangizama ukunginikeza amafoni lo mfo oyinduna yakhe ngengimdalula ngamthinta lo mfowethu ukuthi ngithi ngifuna ukuchaza ngibone kahle wangayibambi ifoni yakhe ingakho ke mhlawumbe sigcina sila esikhona kunento evelayo uthinta nokuthi kuyimpucuzeko ukhuzana unamandla okuvalela ngayo yonke indlela kusukela ngo-2019 awukazi ube ingxenye yomcimbi wempucuzeko ngaba yiyo ingxenye yomcimbi wempucuzeko ngizokhohliswa ngizobhuqwa ngoba kwathi mase kufuna ngizongena estage kwathiwa ngingadlali ngibe ngifike ngo7 kwathiwa ngingadlali sengishawe isikhathi kusho lo baba wakhe ukhuzana umcineka wathi ngingadlali yabona isikhathi sengishawe isikhathi ngibe ngifike ngo7 engangitshelanga futhi lo mcineka wakhona ukuthi isikhathi uzodlala ngesikhathi sini yabona ngayibuka lento ukuthi lento futhi khona la isuka khona ngaqhamuka ngazokhashelwa ngo7 ngo8 ngazama ukuyongena estage ngafike ngangena ngengoma eyodwa ngaphuma ngihamba ngifana nomuntu ongadlalanga yabo ngazama nami ngizama indlela ngangena nawo umcineka wakhona ngibona sengize stage nje uyabo ngoba akazange ukuthi ngangena kanje kodwa nje into yakhe umcineka wayesethe ngingadlali yabo ngasho yena futhi bake
hayi washo yena wathi isikhathi sengishawe isikhathi ngaya kuye ngifolile nabaculi abanye befolile ngathi ngo-7 ngase ngishawe isikhathi ngo-7 okukhombisa ukuthi khona inkinga yayikhona umcineka akanayo benaye lo mngani wakhe. So kusukela lapho emva kuba umcineka ethengwa busangena estage wawusuyazama ukuyongena ubingelele awubange usaba ingxenye yempucuzeko. Angiphindanga-ke mfowethu ingxenye yawo yomcimbi wakhona ngavalelwa lapho ngavalelwa nje ngqo thina namhlanje nakweminye nje imicimbi kangiphathi-ke kweyakho ukhuzani vele ngisuke ngayifune yakho ukhuzani ngoba vele ngazi kahle ukuthi uyanginyanya. Bengade ngisafuna ukuya lapho ukuthi uma ukhala ngokuthi ukhuzani ukubamba ngophondo noma uyakuvalela emcimbini ethize esuke yenzeka, ngifuna ukubuka leyo ukuthi miningi imicimbi eyenzakalayo. Ngicabanga ukuthi umcimbi kaGatheni lapho ngoba usuwenza okwesibili ikhona eminye nokwenzeka lapho iNambitho Maskandi Festival lokhu ziningi imicimbi nakuyo yonke lo mcimbi leyo usola ukuthi kukhona umuntu osuke efaka isandla noma ingoba abahleli umcimbi bengafuni. La khona ukhuzani mfowethu okwazi ukuthi la khona ukhuzani uyalawula ngaso sonke isikhathi. Ngeke ngubale kakhulu umcimbi kaGatheni ngoba umngani wakhe lo imanager ukhuzani bahlala naye lebo Pitoli. Umngani wakhe lo imanager kaGatheni. Mhlambe kukhona mhlawumbe amfunza khona ngoba naye lo mfoloyo uyazi ukuthi ngikhona la emculweni. Baningi nje abantu mfowethu abangani bakhe abangangiqhashi fana nalokho kuthi ungeleviwa ngapha kaNongoma. Naye akaze nganyathela emcimbini wakhe yabo ngenxa yokuthi uyimpintshi yakhe lo. Baningi impela mfowethu baningi. Angifuni uqamba naye. Angeke mhlambe wenjomane sibheke lento yokuthi kungenza ukuthi i-marketing strategy sikaBobo simenza ukuthi angakwazi ukuya emcimbini noma wena uyazethemba ukuthi i-marketing yakho nomculo wakho sukuwenzile nangendlela abantu abawuthakasela ngawo kuyaphoqa ukuthi ube semcimbini yakho bese kuba ukuthi-ke khona leyo ndoda-ke esuke ivalile. Lalela mfowethu i-marketing ikwelinye i-marketing ingenye indlela. I-marketing angithi ukuthi ngidayisa umculo wami ngendlela lo muntu umculo wami uyathengwa mina. Inkinga ila kula madoda la ahleli imicimbi ahlangana ngegama lami. Lento useze wayifaka umoya wayifaka nakwabanye abasondelene nayo ngoba uqashwa mfowethu kuya ngokuthi wenze kanjani mhlambe ngaleso sikhathi leso noma abahleli bemicimbi babuka bese benza ngathi benza labahleli bemicimbi ngathi bayabuka ukuthi umuntu wenze nje ngabalusa-ke nami ngabheka ukuthi hayi akwengikhuphula amasoke njengoba ngakhuphulile nje kule ngoma yokugcina ngabona ukuthi hayi impilo bonke futhi anginendaba nabo futhi nabo bengaya la kufanelekiwe khona ngoba kuzogcina lapho yabo kuzogcina lapho nje ngiyababuka abantu beyithatha kancane lento angeke mfowethu endleleni yami ngivinjwe umuntu angisabani mina ngiyahloniphana uyabona angisabani futhi nokufela into yami ngingayifela iyanginyanyisa lento abalandeli ngiyababuka nje besho into abayithandayo bekhulume nje indlela yabo iyangicika lento. Kukhona la oke waveza khona indaba yemali ngesikhathi uma umculani Mcineka ebhala ipost ekhuluma ukuthi ukhuzani ngathi uselunge kakhulu sekumele manje kuvezwe ubunja noma ubuthakathi ekuthiwa unabo wawusuveza ukuthi kahle ngoba nawe ukulunga kakhuzana akaveze ukungcola akakuveze ukungcola yabona manje isikhathi sokuthi uma engcolile akakuveze yabo anginendaba mina nokungcola kwakhe futhi nje anginankinga nangani kefana akakuveze ukungcola kwakhe maye nakho phekwami lo Mcineka lo uye lo xabanisa abantu lo Mcineka lo muntu wayengiqasha mina uMcineka yazi engibiza uMcineka engibiza lapha ngiyogidela ubala ethi ukhulisa lempucuzeko yakhe ngagida iminyaka emibili ngidela ubala angatholi ngisho isente kule yanto yakhe yabo namhlanje kwazi ukuyenza ngathi yinto kakhuzani ngesikhathi esinxenxe siyakhe le yanto ethi wakha le yanto sasigida mahala yazi namhlanje uzokhuluma ugibeza ukhuzani la emakhanda ethu uthi yena yabona uzokhulumela ukuthi ukhuzani uyavivinywa akho kuvivinywa la akavivinywa style ukhuzani ulokusa okugcwele kubo bagcwele ukusa bonke yabo. Mana webo ngomhla ka6 January kulonyaka bekade kunomcimbi obukade usemdletsheni nakhona
uma ungayanga kuwona usola ukuthi kunesandla sikaMpungose? Ubuza kabi uzolokhu ubhanqa imicimbi yabantu abahlukene eceleni mawuzolokhu ufaka bona uthi Mpungose mina uyangizwa imicimbi engiqombelena ngiqondele imicimbi emikhulu angiqondele nale micimbi eyidlanzana kuthiwa ikhandwa umzukulu ikhandwa ugatsheni ikhandwa angikho lapho ngikhuluma ngemicimbi emikhulu la ukhuzana angena khona ukhuzana kangena emicimbini okhandwa kubona ukhuzana kangena emicimbini okhandwa ngikhuluma ngale micimbi yaseThekwini oshalazelayo yabo singawubala umbuso wamaciko kuleyo mcimbi la ubale umbuso wamaciko ugenayo uyefana naye stage sakhona angazi ngibele stage sakhe angazi nakhona ungomunye naye wafaka umoya ugewa ukuthi ugewa right kabe saphathisa ukhesi likakhulubuse le ngalezi akhathi esakhulisa umjijelo wangibiza kanye ugewa wangibiza kanye esaphatha nje ukhesi kakhulubuse engakatshontsha imali kakhulubuse ngoba usenetshontsha imali kakhulubuse wanemali naye sehlakaniphile yabona ugewa right kabe ngithi uzokhulisa umculo naye wangenwa le ngqondo efile naye sehambe ekhetha abaculi nje ugewa ekhetha abaculi akhethe nje abaculi ingane zakhethe wonke umculi asikhohlwe ugewa nengqondo kabi wanethe nje watshontsha imali kakhulubuse le wanemali naye berathi ephathisa ukhesi kakhulubuse lo kodwa ngenye inkathi nginobheka kunokukhala ngokuthi sebebaningi kakhulu abaculi endimeni yomculo kaMaskandi baningi ngobo nobo bungomunye wabaculi ngisho ukuthi baningi ukuthi ubobo uzogcwalisa ilokuzana uzogcwalisa abaculi angithi sekhona nabemelamayo mingaki iminyaka evalela ubobo wayingashintshwana ukuthi kulokhu ngoba abaculi baningi akwekushintshwa ipost ingenwa abanye makuphiliswana wayingashintshwana wayihlala kwi-group eyodwa yabangani laba bebhola yabangani laba bamadombolo yabangani laba beyingoma ngoba ngisho ingomeni ingoma into yomphakathi bangivalele engomeni abangibizi engomeni laba bayabizana yabona ebantwini kube ingathi ufuna uyiyele wena mculi kubona banomona ngeke bekuvumele ngisho ebholeni kube ingathi hayi ufuna uyijoyinele kanti banemgomo ethize yabona ngisho lokhuzana wakhona niyoze nimbone ngoba ngisho elokhuzeni yiba badla imali la ebholeni imali zabaculi badla imali zabaculi lapha ngegama lokuthi bayosiza abaculi bethe bengabaniki lutho kuleli bhola bedla imali bona ngisho ingomeni omcineka noge badla imali zikahulumeni ngegama lamagoso manje sebeyabona ukuthi la ebaculini abaculi sekubakuncane sebengenelela la emalini zamagoso berobhe ngisho amagoso namanje beberobha abaculi ngabo izinto abazenzayo nje ziyabheda ucela imali ngegama labaculi bethi mase becelile imali ngegama labaculi begcina bezosichaphaza bechaphaze mina njengoba ngichaphaza ngemali zabo akusize zabo lezi imali ukuthi bafundele uzohlakaniphela thina la kwaMaskandi abayingani kwabafundile beyokwenza imndeni bazohlakaniphela thina ngoba bewazi ukuthi ey'kolweni asiyanga kahle. Cha Mhlongo yehlisa ngifuna ukubheka le uma ukhuluma ngeyebhola ngesikhathi ikhando kwathiwa kukhandwa ubumbano nozwana usuke wazama kuba ingxenye yalo kwathiwa hayi awuqualify ngoba uyibalile ukuthi nakwenza ukukhandwa ibhola wakufonela bona abangani uyabona wakufonela bona abangani yazi la ngenkathi ukhothemisilo sasihlangene sisegroupini eyodwa yazi sisegroupini eyodwa singamaciko basuka laba bathathana bodwa ngokubhululu bayokhanda igroup yabo leli bhola lavela lapho-ke nje obungazi lavela lapho kwakuhlangenwe ngokukhuthama kwesilo bakuhlangenwe lapho sakushaya imali sihlangene siphelele sonke singamaciko emveni kwalapho bayiqeqebana bodwa njengoba abaculi abayibona ukuthi basile bangamaqeqebana bonaba beyodla amadombolo bodwa bengenelana imizi behamba bengena imizi ubuqeqebane babo ngoba ubone emadombolweni babeqale la kule group eyayihlanganise wonke umuntu ukusho ukuthi yilapho kwakwasiwa khona yonke into ngifuna ukubheka uke wabalula negama likaNgelovi uNgelovi ngokwami ukubuka nangokubuka ubukeka engesiwumuntu osondele kakhulu angazi ngolwazi lakho ukuthi ukuvaleleka emcimbini kaNgelovi bese usola nokhuzani kuza kanjani bukhona ubudlelwane umngane omkhulu nokhuzani labo bantu labo umngane omkhulu ayihlama nephepha la
behlukane ngeke ngiqashe uNgelovini umngani kalo ngeke zengiqashe njalo sikhona nisixazululo mhlawumbe ongaba naso ekuthenini ngoba iyodwa indoda oyikhomba ukuthi ivimbe ikusasa lakho nokuthola imidlalo wena njengoba nje mina futhi engingakusho kusensimini yami la ngilimela abantu abami la emculweni njengoba ngizile nje ngicula cela ukhuzana asuke ezintweni zami nabangani bakhe ngisho kuthiwa unobhulula abasatshwa kanjani cela asuke eduze kwami ngoba asuke ngempela empilweni yami akasuke nje bengasho ukuthi ngiyahlanya besho ukuthi ngiyagula akasuke ngempela kule nto akayenzayo ngiyacela nje yabo isixazululo uma ngayileso asuke lezi zinto azenza ngegama lami ayiyeke yabona mayeke zona hayi ishane ngengoma siyincengele nje ngengoma njengoba sincenga right ngoba nami njengoba bekuvalele emicimbini yabo anginendaba nemicimbini yabo angudliwa mina imicimbi yabo yabo ngisuke ngikhalela abantu abangikhunzile abangangiboni lapha emicimbini mina ngiyayiphilisa mina ngemali yamatekisi ngiyayiphilisa ngendlela zami engiphila ngazo angikhathalele imali yabo mina ngisuke ngikhalela abalandeli abangikhonzile ngalo mculo engwenza ngwenzeli mina ngiwenzela abantu khona abantu abaphilayo ngalomculo silela phansi khona abantu abaphilayo ngalomculo abawuvalelayo yabo kunabantu abangilalelayo bephume insizini ngalomculo lo engwenzayo kunabantu okufanele abathi bayoyikhunga uyabona alalela ingoma yami aphile lento abayenzayo ukuqeda ngegama lami nami kumele indawo yakithi yabo iyangicika lento yalabantu uma ngake kwenzeke mhlawumbe uma njengake kwenzeke mhlawumbe emhlongo afike uKhuzani athi ingxenye yemicimbi yakhe aqashwe kuyona ngoba usekuzwile ukukhala kwakho futhi uyazehlisa uyinikeza wena ukuthi uhambe uyonandisa esikhaleni sakhe nemali yakho ngeke mfowethu lapho ngeke uyobuya ngibhuqa lapho Mfokakhuba ngoba uyobuya ngibhuqa ngoba uyobe idikila leyo mcimbi leyo uyobe idikila ngithi ngeke phela mina nginabalandeli leyo mcimbi yofa makuyoboba ngoba uboba kanabalandeli kuneka yena emcimbini leyo yakhe eqonde naye kusuke kufuneka yena maye enosizo kimi ufuna nginike nje ngomoya omuhle into right naye ngiqashe nje entweni ekahle njengamanye amaciko haya aduba imicimbi yakhe lapha suke eqashwe khona kusuke kufuneka yena hayi mina okay okusho ukuthi uma kusukela njengamanje uma engathi mhlawumbe uMpungose lezi zinto oyishoyo ngaye uyazibona ziyenzeka mhlawumbe kuyena uyazama ukuzilungisa ungaqhubeka uzwane naye anginankinga naye uKhuzani ufikelela kimi emculweni anginankinga naye ufikelela kimi bengihamba imicimbi yakhe esazama naye ukuphakama yabo esazama ukuphakama wayengibiza la emicimbini yakhe naye mayenze zama usayipromote ngangiyile lapha eNewtown bengekho ubhululu bakhe abadumile ngadlala lapha ngiyodlala esazama ukudlala kwami lapho ngangathole ngisho imali kapetrol ngingathole lutho ngimkhulisa nami njengomfowethu yabo anginankinga mina noKhuzani into eyenza inkinga yilokuthi bezenze ngathi bahlakaniphile lapha kwami bezenze ngathi bayaphila kanti bayangixoba leyo nto nje ngiyayisayo ngikhathele mfowethu noma ngathiwa kwenzakalani ngifuna ukubheka ukuthi-ke kusukela manje indlela yakho nesinqumo sakho sidatha yilesi esithi wena noKhuzani vele anisezwani ngalokhu-ke okugqamile ngoba kuyavela ukuthi bekhululezwani kodwa bekuwukuthi bekade kusafihlekile so kusukela njengamanje kuyacaca ukuthi wena noKhuzani ayishintshe indlela aphila ngayo nangendlela enza ngayo ukuvaleleni kule micimbi othi ukuvalela kuyona vele angeke nisabona ngaso le uyabona nje mfowethu kukuye lokho ukuthi uthatha kanjani kukuye lokho ukuthi uthatha kanjani ukuthi uthatha ngokuthi akuzwana vele mina-ke isitha ayisitha la kimi yabo ukuthi umuntu ngiyamhlonipha ngibhekisisa ukuthi yabona nje ngimbhekisise kakhulu njengoba ngibona sengikhuluma nje isitha ayisitha la kimi akushintshi nakuye futhi ngiyathemba kunjalo njengoba indoda nje yakwaMpungose kunjalo kodwa-ke uma singabantu umqondo ukhona siyasebenza behlukane futhi nabalandeli bakhe belokhu bebuza ukuthi amamiliyoni ngilishaya nini imiliyoni mina imiliyoni ngalishaya nakusasa ekuseni iyathengwa lento yabo nginayo ngisho ilink yokuthenga leyanto umuntu oshaya amamiliyoni ngiyazi ukuthi online iyathengwa hayi ngoba ngingayazi nginqena ukuthatha imali yami iy'ngane zami ngiyoyifaka lapha ngoba ngiqashwa yabo
ngena ukuthatha imali yami ngiyingane zami ngiyoyifaka la kodwa ngiyakwazi ngashana kusasa ekuseni imiliyoni bengekho bona ngoba vele nje basixabene nalona nje angibazoqhela vele anginankinga futhi nalokho ngizoculela laba ababili engihlale ngibaculela. Kukhona abantu bobo abaveza ukuthi njengoba usufuna ukugonyuluka manje ngokuthi uKhuzani uyakuvalela ingoba mhlawumbe usubona ukuthi awusekho ematheni endimeni yomculo usufuna ukubuya ngoKhuzani uzothini kulo mlo? Ngeke uyazi mfowethu ufuna abantu beku-understand izimpumputhe laba bantu abalandela umculo kanti futhi umculo ubulawa yibo. Mina ngangithi bawufeva umculo laba bantu izimpumputhe labantu abakhandwa bawoqhawe lami ngoba ungabasa noma ngisho bayeweni bonke yabo ngendlela yokuthi abakwazi ukuthi iqhawe noma belithanda belibheke beshaya amakhala ukuthi ngabe kwenze nje bavele nje bethuke besho yonke into abayithandayo uyabona bebale yonke le nto mina ngifuna ukubuya ngoKhuzani umculo ngiqalanga ngoKhuzani umculo ngiyiqalele ngayidumela ngingathuki umuntu ngingenanga namuntu angifani nabo Khuzani abaduma ubethukana ihlukene lento ngidumele mina njengomuntu oyiphakamela nje kahle futhi ngidumela laba ababili abangithandayo angendaba nabo oqhawami ababetheliwe bafakwe ibathwetshulwa la egujini ukuthi abavuma into noma ibheda yabona nababazenzi benziwa yikho ukuthi bahole induna zakhona lezi noma obhulu bakhona baholela khona ukuthi besithuke eholele khona ukuthi abayiboni lento ukuthi bulala umculo lokuthi besithuke noma umuntu ebheda akahlahle labantu abasafeva umculo labantu abalandela labafana basibo nje labalandela uKhuzani akusesiba abalandeli laba sekuyizimi imkhovu nje yakho yabo. Hey ngiyakuzwa Njomane uma uyichaza kanjalo enye into engifuna ukuyibheka bo ilena ethi sesiside isikhathi mhlawumbe sikubuka uBobo enza ama-interviews emsakazweni ngokwehlukahlukana kwayo ngabe nalapho kukhona yini ukusola okubonayo? Cha emaredweni cha ngabe ngibaqambela amanga emaredweni cha akazange ngivale mhlambe kwakusazofika akazange ngivale cha ngangisukela ngikhuluma kulokho okuqondene. Ukhuluma kulokho ngiyenzela ukuthi ngiphinde ngihlangulule igama labantu abazwana naye uthola ukuthi basebenza emsakazweni ngoba omunye nje manje ngayithatha njengokuthi ubabhanqa bonke abantu abasondele eduze kukaKhuzani kanti wena uyazi ukuthi no usho kulaba abasuke benza imicimbi bebodwa abanye cha amaredio mfowethu cha ungabe ngiyawasukela emaredweni cha akavalile labo abangabe phela bengabe beyithenga nje impi ngoba makulo umngani wakho uyayithenga impi yabo bengabe bayithenga nje impi mhlawumbe mabethanda kodwa anginankinga namaredio cha nankinga nje abasakazi anginankinga nabo ngabe ngiqhamba manje kodwa ke makukhona futhi oyithengayo ukuthi uyayithenga njengomsakazi hayi njengokweredio ayithenga ukuthi mhlawumbe uyithandela uKhuzani kuyoba okwakhe lokho. Okay kuyoba zinkinga zakhe no wenjomane enye into engifuna ukuyibheka njengoba sengibona ukuthi usuyigonyulukile yonke into obufuna ukuyisho wakuveza konke ukukhomba ukuthi ingani wena usola ukuthi uKhuzani uyakuvalela emcimbini asiye odabeni olukhulu futhi kakhulukazi i-album yakho ke yokugcina oyikhiphileyo ukuthi ke isekhona ingane sekhona i-album yami mfowethu futhi yenze kahle kakhulu abantu laba ababili abalandeli bami ababili bazamile ukuyikhuphula nangama views ngiyayibona iyaqhubeka nje ngiyabonga nje kakhulu kubalandeli bomculo bebonke laba abangizondayo ngeke ngibabonge mabethi ngiyinja nabo bayizinja anginendaba nanabo futhi bengithenge laba ongangifuni nami angimfuni sengisho lo nto angisancengeli lutho ongangifuni angimfuni ongikhonzile akangikhona ngiyabonga kulabo abangisupportayo. Mana ngiyabuka la kuma comment kukhona abasavusa le ndaba yokuthi uthe amamiliyoni ayathengwa ungasilaya mhlawumbe uthenga imiliyoni ngengoma eyodwa nje yakho ukusikhombisa ukuthi athengwa ngempela. Ngathenga mfowethu kunayo nelinki ngiyakwazi ukuthenga hayi ngoba nginomona ngingqena ukuduma ngokufake angidleli bona umona bayawazi
amaqiniso mabehluleka lokho ikhona ilink ngakwenza nje kimi ukuthi ngeke ngithathe imali yami ngiyomosha kodwa ilink mabeyifuna ngabathumelela oyifunayo angene kuma viewers ayithenge awathenge hayi ngiyezwa mnewethu kunjani ukwesekwa ngakini mhlawumbe emicimbini esuke yenziwe ngomasipala ngapha ngaseNquthu kukhona ukwesekwa ngakhona noma hayi abantu bangakhona abanidlanzana besekela kunabantu abahlala bekhuluma amanga bethi mhlambe ekhaya yabona besho nalokho nalokho yabona nje njengoba bekuvota bangiqashile kabili bengiqasha kabili kungijabulise kakhulu ngoba eNquthu sinabaculi abaningi yabona kuyenzeka ukuthi kusasa bethathelo kusasa lo bethathe mina ngeke ngithi mabe ngiqashile nje ngeke ngakhaleli ukuthi ngiphinde waphinde cha anginendaba nokuphinde waphinde ngeke ngikhalele nje khona nabe ngiqashile bangiqashile impela kabili njengoba bekuvota futhi kwelokho kukhulu ngeke ngize ngithi cha bangivalele ekuleza nsuku kwake kukhona ukudideka nabo ke sashala phansi bangibonisa indlela abasebenza ngayo saqhubeka futhi nempilo okay kungenza mhlawumbe uBobo simbone nesenza umcimbi wakhe ngokwelekelelwa ngabantu noma hayi uBobo uzoqhubeka abe umculi nje ongafuni ukubangisa abantu yathena indoda mayiculo ukuthi mawumsakazi hlale nje kusakazela ungalokhu utatazela nezipho zabantu uyabona mfowethu ngisazohlala phansi nalabo abaseduze kwami ngoba nje sekunje ngicikeka kanje kuba kancane mhlawumbe ngizobuya la mhlawumbe ngihambe ngoba ngumuntu odinwa ngempela yabo ngumuntu odinwa ngempela mhlawumbe nje ngizowuyeka nje ngiyekele khona lokho ukuthi kujabule lo zonke lezi zinto azenza kimi mhlawumbe uzoba right ngizowuyekela yena mina ngoba ngempela kuyangicasula nje kakhulu sengishola ukuthi mhlawumbe ngisazobona nje lapho mfowethu mhlawumbe nokuhlela imicimbi yakhona angeke ngiyihlele ngoba kuyobe ngathi mhlawumbe sengiyalaya ngake ngawuhlela omunye ngoNovember nami ngithi ngakha khona okwami ngawuhlela bayawazi nontshata ngangibabizi babe khona nongisho ngangiwenze Davidton kwalimala imoto zami kwalimala lokukhana lokho ngani ngalezo khathi lezo ngangabe ngisakhona ukuphinda okwesibili kodwa ngangiwenzela wonke umuntu ngangakhethe ibala lami okay manje kule micabango yakho ozoyenza ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukubacabangele nabathandi bomculo wakho laba abathi uBobo siyameseka nalabo abakusekile ngasonke lesikhathi sengisho ukuthi uma ubona ngazathi umculo uyawuyeka mhlawumbe ngonyaka ubakhumbule ngamasingeli ukuze nawo bezokhumbula ukuthi hayi uBobo usasekhona ngoba akusizi ukuthi uthi mawudinelwe umuntu oyedwa bese kufa nalabo abanye abathi bayakuthanda hayi kuzothatheka lapho inqumo mfowethu laba ababili abangikhonzile mhlawumbe ngizobacabangela ngaleyo ndlela ngoba yondoda yazi igcina inyanyisa lento igcina inyanyisa ngempela inyanyisa yabona nje baningi lapha abaculi sebeqhelile ukunyanyiswa abanye abantu iyanyanyisa lento ngoba isenze ngathi singomama isenze ngathi funa sigitshelwa abantu abanemali la emakhanda ethu yabo mina njengami mina ngiyakwazi ukuthi kumele indaba zami ngiyahloniphana nje kakhulu anginendaba yabona le nto le icika impela nje le nto iyangicika cika impela ngiyakhumbula ngoba sixoxa ukuthi kunengoma ethi lapha emhlabeni kuphila ngo-connection ngabe nalapho wawusazama indlela yokugonyuluka ukuthi ngangizama khona ukuveza ukuthi amaqiniso awasekho la emculweni abahleli bemicimbi sebelawulwa abaculi yabona kahle hayi abaculi ukhuzana ulawula abahleli bemicimbi yabo nguqondise nje kakhulu uyabalawula ngamandla akhe futhi ngiyayisa kakhulu makufika la kwimpucuzo ngoba ngagidela amahala mina ngikhulisa le yanto ngiyayifuna imali yami futhi babeqhubeka bengixosha bakhipha imali yami ngihlukane nabo leyo kuvolunteer zazikhona noBobo lokhu njani sasikhona nesiqinisekiso leyivumelane ezithi ngiyaqasha Bobo kulo mcimbi wempucuzeko ngizokhokhela senze zazikhona phela kwakuthi nje kwakuvele kuthiwa zazikhona ezomlomo phela kwakuvele kuthiwa hayi ngoba kusaphendwa siyothi mase ku right yabo ungene lapha estage ungenela ubalo yabo usuke la ibhola unikwe 5000 ka deposit igciniwe lapha kodwa namhlanje basile
bathatha uKhuzani babagibeza phezulu kwesebenzi ngathi impucuze kaKhuzani akusiye kaKhuzani funa nabalandeli bakhe bekwakusiye kaKhuzani uKhuzani uyifici khona le nto futhi uyishiye khona nami ngiyishiye khona yabo ukuthi nje akulungise indlela enze yakhona ake sithi kulungiswa qonde kuyekwe lokuthi ufuna abalandeli bakhe bevune ngokuthi ama-Group Nation baningi bezosithuka la besithukele umuntu wabo esichaphaza mina ngeke ngivume ngeke ngize ngivume isithathu futhi ngakuphela lokhu makufanele ngikufele asithi uke umcineka ungelovi bayawabona amaphutha abo owakhombayo kubona bese uthi nobo senzela ukuthi ke emcimbini elandelayo siqashe uzovuma Njomane mfowethu ngithi bushaye network mfowethu ngiyabona inetwork anguzwana yes bebe ngibuza ukuthi labahleli bomcimbi obagagule ngamagama ake sithi bayabona ngamaphutha abo nabo bese bethi siyawalungisa bobo emcimbini yethu usuzohlala ukhona sonke isikhathi uzoya kuyo mcimbi leyo kuya ngokuthi bangibize emcimbini enjani ngoba phela mase singasazwena ufuna kuhlalwe phaya kuqala kulungiswe uma ube kanjani asibi nawe siyakuzwa hhayi mabe ngiqashile ngizoya ngibesabe ngizoya nje mabe ngiqashile ngizoya ngiyosebenza ke bazobe beqasha umculo nami le nto engiyifunayo kuyogida stage kuyojabulisa abantu yabo ngizoya nje mfowethu angibeke kuqonde ngizoya uzoya bubuye emcimbi yakho mhlawumbe nje sesezwala mfethu ngifuna nje eyodwa ongasikhumbuza ngayo ingoma noma isiginci ungasiphethe hhayi uma ngibaculele labathi bengithuka kanje abo beyayofa namhlanje abo behambe beyolala ngibathukele labalandeli bakhona la ngeke ngiculele labalandeli ngiyoculela laba ababili ngeke ngiculele laba abangithukayo khona iningi leli lingithukayo okay no Njomane sesiyabonga kakhulu ithuba siboneke lona nokuthi ukwazi ukugonyuluka sithemba ukuthi ekugcineni kwakho konke kuzoba khona ukuthula nozwano abantu bakhomba ukuthi banamaphutha bazowabona amaphutha abo mawukuthi akhona mawukuthi abawabona amaphutha abo bazokwenza indlela enhle yokuthi bekucacisele ekuthenini lokho wena ukubona kungazathi kuyiphutha kithi cha akulona iphutha kodwa la nala nala kuyasilekelela thina ukuze umculo kaMaskandi uzoba yileya nto yayiyo ngaphambi kokuba kufike abaculi abathize nabathize. Cha ngakujabulela kakhulu lokho mfowethu ukuthi kube khona ubulungiswa siphathwe njengoba bethi baphethe umculo nje abahleli bemcimbi besiphathe konke kahle ngokufana beshintshanise ngendlela okuyiyona behlukana ukuthwala amazondo abangawazi ngoba uge angaze ngibe nenxa naye ugcine baze ngibe nenxa naye asazi sithi nqa sifabana kodwa ngokuthi bahosha imoya bedonsa imoya behogele njengezinja imikhondo abangayazi begcine sebephila nayo nongele vi ugcine sebephila nayo lo mcimbi lelo moya leyo yiyo ke sibeka la isikhona yeah hayi lokho kubeka ngokusobala ukuthi ngoba ngeke ngabona uSimomoza ubheke noMaskandi eposter ensukwini ethi into efunakala yile ukuthi kuhlalwe phansi nabahleli bomcimbi kanye nabaculi ngoba iqiniso webobo lithi akusingawe wedwa umculi ophatheke kabi endimeni yomculo kaMaskandi kungenzeka uwe wedwa ophatheke kabi ngokuthi uKhuzani kodwa abanye baningi baphatheke kabi endimeni nje yomculo kaMaskandi yize bengoniwa ilo muntu othi wena ukonile so uSimomoza beneplan lokuthi ake kuhlalwe phansi kubonakala ukuthi akukho nokulungisekayo kulawo bantu labo abavela bekhalazi bancane ke futhi abantu abaye bevele bekhalazi ukuthi hey thina siphatheke kabuhlungu emculweni. Hayi mina mfowethu emaphuzwini lapho amaphuzu anjalo kaSibomoza ubeka kahle mafuna kuhlangana kulungiswa izinto ziyolungiswa nje ngoba phela la emhlabeni kuphilwa ngakho kulungiswa yabo akekho umuntu ongenaphutha akekho umuntu ongoni nami mhlambe nginamaphutha kubo ukuthi yiba abafihlile abangakagonyulukile mhlambe mase kuhlelwe into enjalo bayokhuluma ukuthi ngabenzani yabo yeah no ake simthembe ubhekeni ngoba ziziningi izinto exasilula kuMaskandi asimthembe ukuthi uzolenza iplan elifana nalelo lokuthi ahlanganise insizwa kubonakala ukuthi akukho la akulungisela khona. No ubhekeni ubani kona uSimomoza iyodwa phela buye ngingamazi phela mina hawu nobhekeni awumazi
hayi lutho. uSimomoza insizwa eyake yasebenza kakhulu nalapho nayo lapha ngaphansi kwebhova likadikadika. Ukhwezi lo umama wasibusiso. Ukhwezi yebo. Yebona mazwe likakhwezi. Alo ubaba Sibusiso uSimomoza hayi sengiyambona lo mhlobo ogcabile. Ngiyambona. Uyena mfowethu hayi uthe uzokabona ukuthi uyihlanganisa kanjani ngoba naye ukhona lapha kuleli iqeqebane lebhola ake emadombolweni angaze ngambone ebholeni. Ngcono manje ngenza iqiniso ngoba bengathi kusasa wenza ngoba mhlambe sasisebenza naye kwibhola kodwa nje umuntu oba nawo amaqiniso ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga kubuye bele umuntu nje awuye. Yabo. Umuntu njani umuntu onjani kanti ubheke? Ubuye bele lo muntu nje awuye wena umazi unjani ukhwezi? Cha ukhwezi ukumazi kwami vele nginimazela buqhamanga. Akusi umuntu engaye ngahlala naye eduze so wena nje umuntu wakwahlala naye eduze mhlambe naye nasebenza ingakho ubuza zonke inhlangothi zakhe. Ayikho ngisho nje ukuthi hayi kungcono ngiyamethemba lapho kokunye ubuye beleqiniso kokunye ubuye bele umuntu awuye nje bambe lapho. Okay no Njomane siyabonga kakhulu mfethu ukusiboleka ithuba osulela namhlanje. Themba ukuthi abantu bezwile ukuthi ayikho impi ephakathi kwakho noKhuzani kodwa indlela enza ngayo ile yokuthi akuvalele emcimbini izokwenza ukuthi egcineni ningaboni ngasolinye akasuke emzileni wakho na uphile ngokahle ngomzila wakho ningabangi imizila. Kunjalo mfowethu ngiyabonga nje uNkulunkulu ababusise bonke kade belalele nami ngiyabathanda abangithandayo ngiyabanyanya abanginyanyayo siyabonga Mfowethu sibonga kakhulu ithuba. nakho